kwakhe uMiriam safika kwaMiriam ke njengabantu abadala ke sadlala ke naye ngiyamangala ke mina nje ngaphela ngisho amasonto nje athini sengifonelwa iyangizizwa kahle ngicabanga uyakwadokho kwiclinic ngithi mina yani impela mawuthi uyagula hawu ngokukhulu ukuphazima kweso uyabona wena ubheda kabi wena uyabona usummithisile manje ngithi mina cha kwaze kwashesha ke bo somithi hey waza sokhuluma hey yazi yini ungayivala ifoni nami manje okay zoyivala shuthi ke ngithi mina wasokhuluma ngenkani phela kushithi wenza sengathi lento engeze kuye akayithandanga kanti uqamba amanga shuthi ngifike angitshela odokotela kuthiwa nje bathi athe nje amanesi angazi check umchamo ukuthi engabe ukukhulelwa noma akukhulelwa ngoba nje wena uzubambile usunesisu manje ngithi mina ngithi mina ngiyakuzwa vela kunzima nokuthi ngiphike phela manje ngoba phela iphi proof phela kubhalwe phansi ayiveli proof ngithi mina ngiyakuzwa bese thi afaka lokho sixoxeka akafuni ngihlalo kule nkulumo uzibona impela ngoba phela kwafanele phela athi nayi proof ukuthi ngimethi ngametha nini sahlala ninsizo ebese ethi hawu uhamba nje kwensuku namanje uthula awusho ukuthi igama lengane kuzoba ubani ngithi mina awu yake thi why ingakazali ingane na ingane kufanele uzethiwe ingane ukuthi ingane ayikazali kufanele uyethe awu ngithi mina isinangaki ke lapho lo ngicela kwakuyinyanga kwakuyinyanga phela hawu kwiqiqi angikho right ngisaya eclinic evona kuthiwa isisu sesiphuphumele ngithi mina avela nami phela ngimdala phela ngisingane umbuzo enginawo and then mangenzeka into ecishe mayifana leyenze ungasebenzisana namaphoyisa ngeke ngiphinde yabona ngifuna nokuthi yazi izinto ezenzakalayo nje lapha phandle lapha phandle basilapha endaweni esihlala kuzo sengesaba nanokulamula abantu mabelo yes ngoba manje hey umthetho hey uyajikelana umthetho manje yabona njengoba ngikhuluma lento njena nje ngempela lento mawukuthi ababukeli ngempela ngoba baningi abantu sengeke babona nami lapha abayibukayo lento makukhona inkinga ehlayo bazokwenza kanjalo ukuthi bawusize umthetho laba ngosiza khona ebenomthetho uba betray njoba nje bebetray mina nje ukuphinda ungibone ngiyenza leyo nto ngoba mina nje buka manje senginempi mina ongesiyona yami yes engiyilwayo manje ngiyilwa ngedwa njalo ngapha lempi kwesinye isikhathi unakho uyisolo ukuthi uwayigcwele umsebenzi yazi mfowethu mfowethu nami lelo gama lela ngifuna nje ukulifihla angiyayisola ukuthi ngangihlushwe yini uNkulunkulu wami kodwa hey ngoba kwakunezingane phakathi inkosi yami ngangithi nami awu njengomzali yes anginqande lento efuna ukwenzeka kanti ngigwaza ngowami shuthi wena walungisa inkinga yesikhashana uzoba nenkinga yempilo yakho yebo yabona ngalungisa inkinga yesikhashana manje ngiphethe inkunzi yenkinga ke manje into engasukumi phansi yena manje engabona ukuthi kahle kahle mina ngisekho kulento yakhe nawe wasuyi-intelligent ngesingawe ya kahle kahle mina nje ngokuba sikhuluma iqiniso kulabaphoyisa abapha lapho yimi inkunzi lapha kufanele ngabe nje mina izequke impela ngokuxhaxha-ke ngaphansi njengomuntu phela ewambophayo ngithi basho bathi ngeke bakhona ukumbopha ngaphandle kwami ngcono basebenzise mina vuma sizokuvikela sibabala bangaki abathwele imendlela ngawe ubrigadier uNdlovu usewugeneral uWalet Hlongwane usewukapteni uMabunda ubewusayitsheni usewukapteni yabona ke uNtombela
noma ke ngeke ngazi ke ukuthi ngoba phela wayeconstable ukuthi leso subsayitsheni usithole kanjani shuthi la ngamfaka lapha mina ngimazi econstable mabe kuleyo position kunyuka imali kunyuka imali kunyuka iziqu yebo kunyuka mhlawumbe ne safety and security yabo yebo while yonke le ngisho nje ngisakhuluma ngemendlela zabo umoya wami ubuhlungu ngoba ngempela ngeke ukuthola ukuphumula kodwa ke ngoba sengila phambi kwababukeli ngiyaduduzeka kancane ukuthi mhlambe nabo babe nendlela yokungibonisa bangitshethi makunje kwenziwa kanjani ngoba nje ubana nje indaba yengane engafundi ingane ngihlala nayo mangibona izingane zesikoleni sengisaba ngisho ukuphuma ngisho endlini ngoba manje ngisho ukuthi hey yazi nje iyayibuka izingane zesikoleni yona ihlezi yona ebeningenankinga ngenxa nje ukuthi nje akukho la imukelwa khona ingane yenzeni ingane uNkulunkulu wami waphela yayi kuyaziwa ukuthi ingane ibikuphi ubufakazi balokho obukhona ukuthi ibikuphi ingane kodwa nje kuhluleka nje ukuthi nje uKapteni Mabunda abhale nje athola incwadi ku-NPA athi cha lengane ibisekubhaceni nobabo nabazali bayo ngenxa yalicala elikanje kanje sicela ukuthi enifake kulo yamuntu loyana imastermind phela leyo angithi wathi noma usisi lo wesibili akaboshwanga ngoba akaboshiwe lo yabona nje excuse yabona lo muntu lo uye lo odala lamaqhinga ukuthi ngibulawa lo uthandana naye lo angifensayo asiqale kulela waphela nami awu ngangeke phela mina ngeke umuntu engifensa ngangeke phela awukuyakuzwa Mtibani mfowethu angiqhubekeke mfowethu ngoba bengilapha ekutheni ukuthi samfaka emontweni lokhu uMiriam lona uthi ngisho igama lakho vele ngoba nguwe lo ongilandela nezinkabi wena anginendaba nalokho mina lo muntu lo uMiriam lo wakho igama phela ungamshonga asimazi igama uye phela lo owayengiwami oya specify ya ngiyachaza kufanele ngikubeke nje caca shuthi